Sinibingelele sinamukele ekhasini laMkhulu Nogada. Kubo bonke abalandeli nabathandi bekhasi laMkhulu Nogada. Sibonge kakhulu kwi-support. Sesikhule kakhulu emndenini wethu sisuka ku-0. Siyabonga kakhulu ukukhomba ukuthi abantu bayayithanda indlela esisebenza ngayo. Siphinde sibonge nabantu esesisebenzisane nabo through lento yokuposelana ngo-Paxi. Abantu bakwenzile ukwethembeka, nami ngakwenza ukwethembeka. Sibonge kakhulu. Ngizocela abantu baphinde bangibekezelele la if kunama-delays because angisebenzi ngomsebenzi wamakhehla kuphela, ngibuye ngisebenze kwamlungu. So kwezinye iy'khathi kuyenzeka ukuthi othi ngamlungu manje ngishawa isikhathi sokuthi ngikuposele, but impahla yakho isuke izofika kuwena because impahla igcine ifikile. Abantu abaningi-ke bayabonga ngemisebenzi eyenziwa imithi engiyikhiphayo lapha ekhaya. Namhlanje-ke induku esizokhuluma ngayo induku yokubuyisa inhlahla yakho, induku yokubuyisa ithongo kuwena, idlozi kuwena uma kuwukuthi into zakho zathetshulwa. Uthi uma uhamba kuthiwa into zakho zathetshulwa, akulungile ukuthi izinto zakho ayihlangani. Ake senze kanjena-ke gogo, uzothatha nansi le mithi emithathu-ke le. Ujundu Mlahleni lo, le nduku ngiyikhonze kakhulu-ke. Abalandela ikhasi lami bayazi le nduku ngiyisebenzisa kakhulu. Uye usidumbu uphuma endlini lo. Ngimthanda kakhulu ngoba uyakwazi ukuthi alahle nemidliwa kulabantu abanemidliwa, ngoba abanye abantu abaningi bahlushwa yizo iy'poko lezi imidliwa. Sifake nanango umaphipha nje uye lo oyedwa ngaze obomvu-ke mina ngingazi kwabanye. Uye umaphipha lo sizomfaka ukuze siphiphe lezi y'poko phela zisuke lamathunzi. Siphinde sifake nomphenduli, nangu-ke umphenduli okuwumncaka ngolunye ulimi engilwaziyo. Usebenza kakhulu ekuphenduleni izinto ey'suke zibhekiswe entshonalanga, siy'phendule zibheke empumalanga, ngoba izinto zakho zaphendulwa zaphambaniswa nawe, ithongo laphendulwa laphambaniswa nawe. Ngakho kuzofanele siy'guqule lezi zinto ziphenduke zibuye kuwena. Le nduku isebenza njengabo futhi omaguqu. Ngithi ngoba umaguqu akekho la eduze njengamanje kumina, angifuni ukuthi ngikhulume ngento engekho ube umuntu ongathi uqamba amanga. So uzoy'gqoba lezi nduku zakho noma uy'qule ngoba zomile kanje. Uhambe uye endaweni ewumfula ohambayo, uthole inkukhu emnyama, ukhiphe inyongo kuyona, ufake phakathi lo muthi wakho, ugeze, ukhe amanzi kuwo lo mfula uwafake phakathi ebhakedeni, ugeze phakathi, ugeze lento ihambe nomfula. Uma kuwukuthi awunawo umfula eduze kwakho, ngitholela isituli, ugubhe sona isituli, ugezele phakathi kuleyo mbobo leyo, ihambe lento, uyiqalekise amathunzi ukuthi awahambe awasuke empilweni yakho. Uma kuwukuthi isituli asikho eduze, indlela engcono ongayenza ukuthi ugubhe umgodi endaweni eyintaba noma indawo eyihlathi. Ugubhe umgodi wenze leyo nto, wenze sure ukuthi indawo owenza lo msebenzi kuyona iphephile, ngoba abantu bazogcina behamba bembunga nomfula ngoba kunezulu nje, imvula zinetha kanje bengaqapheli isimo. Kufanele uqaphe isimo ngaphambi uqale umsebenzi wakho ukuthi indawo kuyona iphephile yini. Okay, after sewukwenzile lokhu, sewuwalahlile lamathunzi lawa, sewuyilahlile yonke lento le eziyipoko kuwena eqeda inhlahla kuwena, sesizobuya la kuwena sesizovula le nhlahla yakho-ke ngendlela-ke manje gogo. Ake sibuyelana-ke gogo. Uzongithathela kanjena-ke, uvula kuvaliwe wakho-ke lo, uvula kuvaliwe ngithi ngoba usuqotshiwe kunzima ukubona amakhasi akhona, kodwa ngelinye ilanga ngizonikhombisa ngoba mningi lapha ekhaya, uyinqoba kakhulu, ubiye nakhona la egcekeni. Nawu lo muthi, uvula kuvaliwe, uhlanganiswe nelukuluku njengamanje. Akuwona wodwa unhliziyo enkulu, kodwa wena ungawuthaka wodwa, uzothatha wodwa uma kuwukuthi inhliziyo enkulu awunayo. Siphinde sithathe nali igxolo lethu likaMemezi. Ummemezi obomvu-ke lo, ngithathe obomvu ngamabomu, omhlophe siwuyekile sathatha obomvu ngesizathu esithile ngoba sifuna silande izinto zakho ngenkani ezathatha kuwena ngesandla sekunxele. Ngakho kufanele zibuye ngayo ummemezi, siyamfaka ummemezi wethu. Sesiyabuya sithatha umkhondweni. Umkhondweni uzokwenza ukuthi lezi zinto zakho zibuye zize kuwena ngqo. Zibuye zize kuwena ngqo, zingaphambuki, zingayi kulabantu abathwebula inhlahla yakho noma isithunzi sakho, zize kuwena ngqo. Le muthi usebenza kakhulu njengabonqa ngendlela, kuwuthi wona uyisihlahla esikhulu esiphakeme ngobonqa ngendlela, ujwayele ukuba yikhubalo eliphansi elincane nje. Bese siza kwiy'nduku zethu ezi-serious, okuyizinduku ezibaluleke kakhulu kule nduku engikhuluma ngayo la. Uzothola nansi intumbadlozi. Intumbadlozi lo muthi unephunga nje elihle uma usuke ufake emakhubaleni akho. Intumbadlozi-ke iqinisekisa ukuthi lezi zinto ezathunjwa kuwena, ezathwetshulwa zahamba kuwena, azibuye, nedlozi esalathathwa kuwena laflatheliswa alibuye lize kuwena.
ngayo le mpande lena. Maqede bese uzothatha nansi enye impande ebaluleke kakhulu. Le mpande siyayithanda lapha ekhaya-ke thina siye sithake ngayo isikhathi esiningi. Amakhosi akaNcamase lawa makhehla. Amakhosi akaNcamase lawa bogogo mahle kakhulu uma uzothaka. Mahle kakhulu uma uthaka izinto zenhlanhla, izinto zokudonsa. Yilawa zithingithingi lawa, akiwo lawa ayintandela unyoka zagibela emthini zingenanyawo. Womunye ushuni-ke lona bogogo. Uzofaka wona-ke lezi nduku zakho uyihlanganise kahle lezi nduku uyiqule, ungayiquli zibe imvithu, uyiqule nje zibe ngathi ziba mayayasana kanje, zingabi imvutho engangokuba ayisabonakali. Usungangifakela impepho yamawele uma unayo lapha eduze, bese ungitholela inkukhu yakho eyisikoshi gogo. Ungitholele inkukhu yakho eyisikoshi, bese uyinquma le nkukhu, ufake inyongo yayo kulolu khamba lakho, udle lona gogo. Uzongimisela iy'bani ezintathu, uzomisa esimhlophe, umise esi-yellow, bese umisa esi-green, hhayi esi-blue, esi-green gogo. Ukhuleke kuzo lezi y'bani, udla lolu khamba. Le nto iyokusiza kakhulu, iyokuvulela kakhulu ey'ntweni zakho la zivaleke khona. Thokoza gogo. Le nto ngiyenza ngamabomu. Ngizocela abantu laba sebenolwazi ukuthi kuwumuntu ongathi usemncane ngokweminyaka, bona abayibona bekhulile, bengayizami le nto yokuthi bezame ukungengamela noma ukungilawula indlela izinto engizenza ngayo. Ngingaba ingane ngokweminyaka, kodwa lapha asidlali, sikhuluma ngendlela, sikhuluma ngento ejulile. Le nto engiyaziyo akuwona umsangano, akuyo into ohambe uyicosha nje. So abantu bengazami ukuthi bangishintshe umoya ngoba nami nginayo inhliziyo encane futhi lokho ku-serious. Akekho-ke ongakujabulela ukuthi sixabane singazani nakwazana. Kodwa-ke angikho-ke lapho bogogo. Abantu abangidingayo bangithinte ku-WhatsApp. Ngiyacela bakwethu singafonelani ngoba sizogcina sibanga into engekho, kanti kube ungibhalelile ngakuphendula ngalesi khathi engithola ngalo ithuba. If ubona ukuthi angikuphenduli, kuzokusiza ukuthi ulinde because uwena odinga usizo and nami ngidinga ukuthi ngibe sesimeni esi-right ukuze ngikwazi ukukusiza. Manje uma uzongifida ngokuthi ngikusize, leyo nto izonginika inkinga nami. So let's take it easy nje kahle bakwethu, singalawulani, singashintshani umoya, kuzosebenzeka. Sisazoqhubeka futhi si-upload-e. Siyathokoza kakhulu bogogo, thokoza.